injani impilo yakho yasemshadweni? Ayiwona amanga? Ayikho into efihlele lo shade naye? Ulazi lonke iqiniso ngawe? Abanye bafihla ukuthi bayagula ba-HIV positive. Awuboni ukuthi ubulala umshado wakho? Yebulala le ndoda ukuthi ife. Yebulala le nkosikazi ukuthi ife. Awulikhuluma ngani iqiniso? Kahle hle ilungelo lalo naloyo ukuthi before umshado afune istatus somuntu ashada naye. Ilungelo lakho. Ungathanda ukusifuna ke kukwena, kodwa ilungelo lakho. Ngifuna ukukunika itip. Ngasebenza ku-insurance iminyaka engaphezulu ka-21. Laphaya uma seko-check igazi, umuntu ezazi ukuthi upositive, uvela athathe i-ID, uvela athathe omunye umuntu amazi ukuthi akekho positive, amnike i-ID yakhe. Afika lidonsa igazi lomuntu, iphuma ama-results, kuthiwa usibanibani akanalutho. Azokukhombisa lona makoti noma azokukhombisa leyo report ndoda. Ujabule uhlezi nomkakho. Uhambe bese uyagula wena. Mawusugulile ucheckwe upositive. Vele ubeshosho ukuthi cha, yilokhu kuhamba kwami ngilala ngaphandle. Nkosikazi wami wayengenalutho. Athi mayicheck uthola ukuthi uyagula, uthi hayi inkosi yami kamthelele. Kanti cha uyena othelele wena. Ngiyakunika itip. Uma uyocheck igazi hambani nobabili. Uma ningakashadi ni engaged, abantu abanelusile abahambe nani bebandla. Fike kubonakala ukuthi kudonswe igazi lendoda ngempela ezoshada ne-ID yavuma. Kudonswe igazi ngempela lenkosikazi ezoshada ne-ID yavuma. Ngoba bayazazi abantu ukuthi banjani, kodwa bayafihla. Qaphela ke. La uyakhona nalo niyo-check niye endaweni okholelwa ukuthi anikaze niye nobabili. Ngoba bayakwazi abantu uhamba bayodiza bakhokhe. Ngizofika nomkami la ngifuna ukushada naye. Ngiyacela ukuthi siwakhwabanise ama-results. Umshado wami uzokonakala, ukushaya imali. Kuyenziwa lokho. So ngiyanithiphisa nje. Musungena emshadweni istatus ungasazi. But uma ukuthi uyathula kawufuna ukusibuza kwakho-ke, mina njengomfundisi nginalo ilungelo loku-organize i-test ngoba kufanele uyongena la ungazi khona. Yithi ungena ube wazi ukuthi uyongena kumuntu opositive. Hayike angazi ngiyeleni lapho bengidlula nje. Ngibuza ukuthi ayikho imfihlo nayo na. uNkulunkulu uzokudala uvula. Emshadweni wakho uhlezi kahle. Akukho lutho ukudla ukunembeza. Ngoba lezi usuku oluvutha njengeziko. Luzokushisa lungakishiyela impande nagatsha. Umalaki chapter 4 verse 1. Luzokushisa bonke abaziqhenyana bonke abenza okubi liyobashisa lingabashiyela impande nagatsha. Ngakho hamba ngobungcwele. Ungabi nemfihlo emshadweni wakho. Ungabi nemfihlo yanoma yini empilweni yakho. Phila impilo esobala. Phila impilo ejabulisa uJesu, yena owakuthenga ngegazi lakhe. Hayike inkonzo namhlanje ithanda ukwelula. Nami